Msakazi, ngibingelele kubalaleli beVoice of Hope. Okhulumayo uNdengezi. Ngithe namuhla ngoba umntwana uyadlala la eNelspruit. Yes. Ngathi awuke ngize mathupha singaloku sifonelana. Yeah, mlaleli bamndengezi ukhona 63 Anderson Street, Voice of Hope FM. Ayile Anderson yenu lebheke eceleni balaleli. Kunale 63 Anderson Street lekhona la eMbombela. Utawubona nje Voice of Hope FM. Ngine kufuna kuvusela bamndengezi. Vusele nje ngibucela iadvice. Kubalekile lo ukuthi kube ne khulume nje umuntu umbone. So makhona la eMbombela nemaphethelo vela la. Angakhiyanga neminyango angisho ukuthi nifike la nenda 13-14 kodwa abamndengezi sikhuluma co-parenting. Sitawukhuluma ngayo nje noba kungandlulela ngale kwa 11 la moya lo ngcwele usiyisa khona. So I know ukuthi you are also an apostle, so ngiyathi nivame ukuthi ngilidwa moya lo ngcwele uyabona. So la kulidela khona nje ngicela singene endzabeni bamndengezi. Ngiyabonga Mntimande. Sizokhuluma ngento ye-co-parenting. Yes. Into engiwarisha kakhulu Mntimande bekungeke kuze kufike ku-co-parenting uma thina besenza kahle. Lithi iBhayibheli no sex before marriage. Nakithi kubantu esiZulwini eSiswatini legama elithi co-parenting elithi umlanjwana elithi stepfather stepmother igama elaba umfakela akusiyinto kwayidalwa uNkulunkulu ayizange ihambe ngokwendalo kaNkulunkulu kodwa ngiyafisa ukuthi intsha kubo bonke owesilisa nowesifazane sibafundise bafowethu irresponsibility yethu thina abazali ukufundisa izingane zethu. Kungenze kuthola abafana, kungenze kuthole amantombazane, even abafana bakho uhlale nabo batshela ukuthi ungenza ucansi ungakashadi ngoba mawuzoyibamba uthi wena ungathola abantwana ucansi bazolenza umphumela kuzoba ingane. So mele sibafundise ukuthi ungenzi ucansi before ushada because ingane, to be honest, sikhuluma ngetopic very sensitive. Yes. Abantu abayifuni, especially abantu besifazane. Phela kwetopic abangayifuni le wayithinta kwenza ukuthi endlini kube sawa akubi kuhle ngoba usuku usuthinte yena kube ngathi uyamsukela emshadweni ke Mntimande mawukuthi kunezingane zangaphandle ngivama ukuthi lo mshado unabantu abaprethendayo sisuke sipretenda kunezinto oyibekezelelayo. Yes nomuza ukuthi kubhlungu but for the sake of umshado bese uyabekezela uthi ay ngizothi ngiyakukhuluma lokhu kungahlali kahle. Uyabona ukuthi ke labo bantu benzani baya pretenda to avoid that. Bafowethu asingatholini abantwana before marriage noma sesisemshadweni kobaba wazi ukuthi mawufika nengane usushadile kuyicala lokho. Unkosikazi kungenzeka ukuthi akuxolele kodwa wazi ukuthi silonda esingeke size siphole because ama consequences alokho impilo izoshintsha altogether la endlini ayiphindi ifane. Makuthi ubaba nje uthole umntwana no baby mama ohlanyayo uyabona ukuthi wena ngenkanuko yakho usulethe idrama ebesingayilindele. Umshado ubuhamba kahle yonke into ibehamba kahle kodwa wena ngokungathembeki kwakho usulethe nje idrama unnecessary. So engizokusho msakazi Mntimande ukuthi bafowethu senza njani ke uma izingane sezikhona. Yes. Kungesilula kodwa senza njani siyinqoba kanjani lento ukubambisana asibambisaneni akukho ukudlula ukuthi thina nonkosikazi wami sibambisane
unkosikazi wami ngizokwenza example bazothi ukhuluma kangaka kungenzeka akekho kulesimo. Yes. Unkosikazi wami ngamthola Mntimande anomntwana. Noma ngathiwa siqaleni phansi sichoose sinikezwe ithuba lokuchoose again. I'll still choose my wife. Kodwa ngisho ukuthi konke kuhamba kahle. Kunama challenges ukuzwana nomuntu onomntwana. It's either azoqhamuka esayidini lika baba noma ingane mase ikhula yona izodevelopa isikhwele sokuthi uyazi ngabe yimi inkosana la ukube umama kazanga lahla ubaba. Futhi uthola ukuthi thina Mntimande sithatha abantu abashiywa hayi bona abashiya. Lokho nje kukodwa kuyiproblem. Yes. Ukuthi wena ushade nomuntu owashiywa inhliziyo ilokilapha. So lo muntu yiko bathi uzizwe leinsizwa masihleli zithi umuntu othatha uma wengane yamazi nje ukuthi azi ukuthi mangifuna ukubuyela ngizobuyela. Yiyi pressure thina sithatha abantu banabantwana esitholayo bese futhi sithola osisi abangathembakalanga ngoba indoda usuku uyibetray angazi kangakanani. Uma still wena isikushadile yakuthola unengane yakuthola unezingane still wena ujika uyolala nobaba wengane emakhoneni. Same applies nobaba wengane. Nibona baby mama badelela ngalendlela. Ngeke adelela ubaby mama uma indoda yenza kahle. Kodwa uma le ndoda still isazokhumulela ubaby mama uzozizwa as naye unkosikazi equally solo unkosikazi wakho. Kodwa wena irresponsibility yakho ukuthi wena ndoda wenza njani to solve lesimo esesikhona ukuthi sisinqoba njani ukuze singa affect umama ukuze singa affect ubaba. Kudependa kithi thina ama couples ukuthi then ngoba sekwenzekile sinqoba njani. Bamdingisi, don't lose your trail of thought, but ngifuna kubuta nako. Yes. Ngifuna kubuta ukuthi indzaba bomake ngathi ngibo laba more sensitive when it comes to indzaba ye co-parenting, unlike bobabe. Because bomake vele njengoba ukhulumile ngathi ngathi ubathinze somewhere. Because most of the time awutholi umntwana complainer nge-stepfather. Yes. Kuyenteka there are situations like ba-complainer khona, but most ba-complainer ngabomake. Mina ngifuna kubuta nje ukuthi indzaba bona bomake ingade way uNkulunkulu abadale ngakhona kumbe labanye nje badendisa. Abantu besifazane ngolwazi lwami oluncane. Yes sir. Ba-actor through ama-emotions isikhathi esiningi. Ingakho bona lento ye-co-parenting i-sensitive kubo. It's either ingane zendoda ngeke azayithande. Kodwa thina madoda mangidecidile ukuthi ngithatha unkosikazi wami ngiyayithanda ingane yakhe. Imani ingane yona imoshele yona. Yes. Noma unkosikazi enza izinto ezizongiphatha kabi. Yes. Kodwa isikhathi esiningi indoda yathatha i-decision yathi ngiyamthatha umkami nabantwana bakhe. Iyabondla futhi babe odokotela, Yes. babe amanesi, bafunde. Bondliwa ile ndoda ubaba wabo abaphila angabondli. Kufana omama ufika nengane. Yes. Uyazi ukuthi ingane ayithanda kakhulu kuzo zonke le ingane nazo ile ngane afike nayo. I-mistake yabomama abaningi abayenzayo hayi ukuthi indoda yibone leyo nto and leyo ndoda iyamlimaza. Isikhathi esiningi mangidila nalama issues lawa uthola ukuthi indoda iyacomplain ukuthi uyazi lengane mayike yathi umama usuka ephezulu kodwa thina laba esibathole naye bala emshadweni akabatatazeleli njengalo. Engizokubonisa engizokufundisa kubalaleli ukuthi